Yabo makungathiwa ke ngibe umongameli kule country noma mhlawumbe 3-4 years angidingi ithemende. Enyakeni oqala ngivala yonke into ekuthiwa igrant. Kwi-cabinet yami lema luxuries of first class noma Mercedes noma blue light lezi zinto lezi ngivala yonke leyo nto. You understand? Utholakala nje imoto enormally o Toyota noma ubani affordable eservice yakalula ugibela kahle nje iclass normally mo flyer ngoba wherever la uyakhona uzofika regardless ukuthi uhambe ngo first class noma ngo 10th class. You understand? Bese ekuvaleni kwami ama grant mhlambe ngiwavale for about 2 years. Kuwo lo 2 years evaliwe ama grant le mali ekumele ngabe yakubantu abantu bebengathola ama grant laba aba disable nabantu abadala abaku retirement age. The rest ngibamba kwasana. You understand? Ngi-investor back ngayo le mali le. Ngakha ama lokhuza nama industrial parks. Ngivuselela nalama industrial parks esakhula abazali begcine bethenga imizi sibiza amakhaya namhlanje. Ngawo njengoba sekwasala indonga. Investor back to lezo zinto. Wenza sure ukuthi wonke umuntu onama business a profitable under le country le kune share ayikhiphayo. You understand? Every month engezezela khona la ekuthenini ukhande izinto usondeze impumelelo endaweni esiqhelelene nempumelelo wakhe imigwaqo wakhe izikole wakhe ibhedlela ngayo yonke le mali le. Xoxele mina. Yabo. Uqasha wonke lo muntu lo unemployed ngaleyo ndlela. Kunabafethu abaningi la ngaphandle abaqualifyayo mfethu ukuthola imisebenzi but ngenxa yokuthi abekho abantu ababaziyo noma abafuna ukulala nabantu kumele bebaqashe bayahlupheka kuyinamhlanje. And ugovernment wethu uyakwazi lokho hayi ukuthi akakwazi. Bengiyowenza sure ukuthi abantu abasebenzisa izikhundla zabo ukuthi balale nabantu ngenxa yokuthi beba manipulator ngokwezimo zabo. Bopha udilika jele. Buyise nesigwebo sentambo futhi kokunye. Ubufakazi mawukuthi bukhona ukuphelele sesiphile ekhathini zama video nani manje nama audio. Mawukuthi ufakazi kuphelele buqanda ikhanda hayi ndoda iyalengiswa. Yabo leyo nto leyo. Abantu bebezobona ukuthi kahle kahle sekudinga ukuthi manje siye kuloke esitshela ukuthi ushintsho liyeza siloke sithandwa kakhulu mase kumele sivote kodwa emva kokuvota nisikhohle ngazathi sisikhohlele. Ayifuneki lento eyenzakalayo guys. I-unemployment ekule country mina I feel like into yamabomba mfethu. Ngoba ngisho nje boma ngathiwa mfethu uvale yonke into ekuthiwa igrant for about 6 to 12 months and kuleso space uyivalile mayiloki accumulate ka yonke le mali uthatha yonke le mali uyi-investor back to i-society. Abantu kungenzeka abantu ba delegate lama task ngaleyo mali abanye mabeba nobumenemene beba nomhobholo beyidla. Umuntu otholakala edla leyo nto uya ku death row. Yeah. Watholakala nje uke wakhwabanisa uyiswa nje straight ku death row uyabulawa. Lapha abantu bengaqali bethatha imisebenzi serious and lapho ngiyakutshela mina vast majority yale country biyophela into ekuthiwa unemployment. Hayi ukuthi asiboni. Hayi ukuthi futhi nabafethu abazamayo empilweni bengahlanganelwa siboni siyabona. Siyabona. Yabo. Ngezweni elibi ndoda. Kunemsebenzi nje osekwaziwa kahle ukuthi mawusipana khona it's either was somebody khona noma ukhokhile noma ushawe ngenkazi. Ngitshela nje uyithini le.
ngomushawe ngengawuza yabo njengaba masipala. Ewe mngani wami uyibhasobha into ikhuluma ngomlomo wakho ngamagama abanye abantu. Ngiyaphinda ngithi uyibhasobhe into ikhipha emlonyeni wakho ngamagama abanye abantu. Yabona bafethu umlomo wakho unawo amandla okugubhela igodi ungcwatshwe. And umlomo wakho futhi unawo amandla okukuvulela iminyango yempumelelo ongakazi ucabanga ukuthi iya exist. Yazi nginokubuka la ku Black Society kuyenzeka ukuthi mawubona umuntu mhlawumbe njengawe eachieve izinto wena ongakakwazi ukuyiachieve ngaleso sikhathi. Umuntu impilo yakhe ihleleka phambi kwamehlakho. Wena usabathe uyahlanganisa kungahlangani. Mase siqhamuka sicongratulate lowo muntu ukuthi hawu mfethu yazi usibani bani uthenga imoto enhle kanjani. Hawu mfethu yazi uthenge nomuzi. Hawu yazi mfethu impilo yakhe imoja kanjani. Bese kuqhamuka wena uzositshela ukuthi hawu ningamane nimncome nje niyamazi ukuthi lo muntu wayeyimuntu onjani. Lo muntu nje akalungile. Wayeyimuntu onje. Uzosichazela ngecharacter kamuntu ya 10+ years ago. Ngoba wazi lelo chashaza elimbi ngaye. Uzosichazela ngalelo chashaza lakhe. Ufuna sizibe lama achievements nama accomplishments awenzayo esiwabonayo. Bese simzonda njengawe. Akuthina sonke ama-adult acasulwa impumelelo yabanye abantu. Bese jabuliswa ama-setback abanye abantu. Akuthina sonke siwired ngaleyo ndlela. Some of us kuyasijabulisa ukubona abantu bephuma kwi-poverty be rescue from i-poverty bekwazi ukuyimela. You understand? Wena uzokhuluma ngalowo muntu yawa character nje lo wakwaboshwa ex convict wayekadenza ukuthi abantu bayakhula abantu baya evolve kunento ebizwa ngokuthiwa igrowth. Silimandina angeke uze uyazi ngoba awukazi uyiapply empilweni yakho. You understand? And njengoba usixoxela ngalowo muntu ukuthi umuntu onje wena kanye nefamily yakho makungathiwa siqala ukubheka from 10 years ago till this day kwi-closet yenu ku-clean. Aninazi izinto eningafisi ukuthi sizazi ezikwi-closet yenu nini. Naze namsulu yabo. So to cut the long story short, ungabi le adults ejabuliswa ama setback abanye abantu. Bese ucasulwa ama accomplishments alabo bantu. Esikhundleni sokuthi labo bantu bancome ubashayela izandla, wena ufuna ukuzovusa ukuthi 15 years ago icharacter lo muntu kwakumuntu nje. Kulo 15 years wonke till this day wena nefamily yakho ni sinless. Ni perfect aninasono. Wena self perfect. Awukho perfect, I can guarantee you that. So yekela ukuba nomona. Abanye abantu guys like lento iphuma from kubazali banenhliziyo ezimbi banomona ngokwendalo kanti angeke uzukushintsha. But engikukhuzayo mina ukuthi qaphela umlomo wakho ngezinto ezikhuluma ngamagama abanye abantu. Akuyona imidlalo lento oyibona la ku TikTok abantu besakazwa ngeenhlamvu beko live. Wena akawudumile even njengalala abantu abako live ababulawa la ku TikTok. You are not even that famous. Ukubulawa kwakho it's something engeke iziyenze nama headlines. You understand? Most likely ne case yakho ni case eyophelele emoyeni. So qaphela into ikhuluma ngamagama abanye abantu. Abantu abadlali la ngaphandle and abantu abafuna ukuthi nidlale ngamagama abo nangempilo zabo la ngaphandle. Njengoba sisonke kule app ama capabilities ethu okwenza izinto awafani and awalingani. Musana ukuphoka abantu abazothi masebe retaliate back kungabi mnandi. Lento ukuthi niyongena kuma content abantu nithukane nabantu ninenhlezi nabantu abalindele ukuchopha imoya yabanye abantu. Uyongena user sibani la. Njengoba ngisho kule platform ama capabilities abantu awafani. Kunama IT specialist la angakutrace azakuthola ukuthi ubani unaleyo user number ungena sithombe ku profile yakho. Mase beqhamuka bekuhlafaza ngenhlamvu kini kuyobe sekuthiwa hawu basibulalela usibani bani obeyimvi yenkosi wayengakaza asukele umuntu kanti abazi ukuthi la online uyi cyber bully wena.
hamba uthuka abantu ongabazi, or in real life wena uhamba ubad mouth abantu ngento futhi abangathi mabe bafuna i-evidence yayo ungabi nayo bese bekusakaza ngenhlamvu. Akakazi ukuphela ukubulawa kwabantu kule app, ngiyakutshela akakazi ukuphela because the way ngibuka ngakhona kunabantu abayitshela ukuthi ngoba ngile ngasemakubo bayixhwanxhwanga bayiqhwaga bayaziwa bese becanga bayongena kulama app bephushe the same mandate. Uzohamba ulanda uphuthu, ngiyakutshela abantu abafani and banama capabilities angafani kule app. Musu kusukela abantu abangakazi bakusukela. Khuzeka kusase early. If i-content yomuntu awuyithanda or lo muntu awumthandi mblock ukuze ungamboni. But engikuthiphisa kukona ungasukela umuntu ongakazi akusukela. Ungayibizela ukufa kusekudeni. Omunye waqala ethi register ku Hollywood ngoba nakho uthanda ibhola ufuna ukubheja for indaba zebhola kwasho kwacima. Mayese phakathi la uyabona ukuthi ibhola libambeki sidalo. Useyaqala ufunda o-aviator, ufunda nazo zonke lezi zinto kuthiwa ospinner zonke. Useyaqala manje uba addicted to gambling. And gambling the way dangerous ngakhona izodlala ngengqondo yakho. Khona la izobe ngazathi kunika khona imali. And nawe engqondweni yakho you'll be like, "Eish, bengifaka ivoucher ka100 ngavuka no10 blocks. Hey, should kuyasebenzeka la." Yabo le nto le. Sekuyoba yiyona into siyohlezi uyiphethe la ekhanda and emva kwalapho izokuvambabula. Kubhlungu ngoba sibona abanye abantu begcine beresign emsebenzini ngenxa yokuthi baxakwe ikolodo bafuna ukwipe out ikolodo ezilethwe yibo labo gambling. Kubhlungu ngoba sibona abantu behambe ilokhuzana indaba zo depression no anxiety through lento ye depression. Abantu abaningi balahlekelwa amakhaya, balahlekelwe imindeni, balahlekelwa ama assets abambekayo emagameni abo ngenxa yani yale gambling. Yabo thina abantu abamnyama siyayithanda i-shortcut yempumelelweni. Ya understand? As-face ani reality bafowethu. Akuwona wonke umuntu omnyama one-business acumen. Siyakuvuma lokho. Yabo? Abanye abantu abamnyama badalela ukuthi baba ama-employees. Yabo le nto le. Umuntu a-budget, a-execute ama-plans e-budget yakhe every time mayahola ukuze akwazi ukuba nento ebambekayo egameni lakhe. Le shortcut oyizamayo iyona ke ezokuphuca whatever loke wayizama ukuthi uyihlanganise ukuthi ube nayo ngoba uyo end up umngani nabantu bakuma pawn shops uphona impahla zakho for ukuthi uthole imali ucabanga ukuthi mawuthola leyo mali uzogembula mhlambi kusebenzeke ubuyisa izinto zakho only to find ukuthi izinto zakho ziloke zihamba. Umuntu ogembula akahlukile nejunkie drug addict because imali kanye nezinto ezithile edayisekayo angeke uyishiye around lo muntu, ngeke uzumthembe ngalezo zinto. So I urge each and everybody oyifanela nami, you understand, or employed, ukuthi bra zamela incebo, stay away from indaba ye gambling. Uyophapha emva kweminyaka mawuthi uyabheka ukuthi kwenzeleni le gambling thola ukuthi ayikho lento eyodwa ngayikhombo yenzele leyo gambling, instead ibe yi-setback ongeke uzukwazi ukurecover kalula kuyona empilweni yakho. So mina my solution to this ukuthi guys ngenani kuma app enu, cooler off i-app ziphu 2 years, cooler off i-app for a period of 2 years or more. Kulo 2 years bese uzama ukuplana noku-execute i-budget yakho ubone ukuthi impilo yakho angeke izishintshe. Yoshintsha drastically bra. Yabo? Yekela ukuyifaka emgodini ongeke ukwazi ukuyikhipha kona. You end up ukoloda bonke abantu obaziyo. Udayika ususaba nokuya emsebenzini usaba nokuya kuphi kuphi. Mabefika kwakhe noma endlini kini abantu lokuthiwa ukho khona. Qamba manga. Udoji ikolodo zabantu ngapha kuma credit bureau, ngapha impilo yakhe ihlangahlangene. Ngenxa yani ye gambling iRoma yakhe waka ngelanga elilodwa yini lengako ijahile. Yithathe lento one step at a time, phuma kulododwa lento ekuthiwa igambling. Ekugcineni kuyogcina igambling angeke kugcine wena. Into kumele uyazi leyo, ekugcineni kuyogcina igambling not wena. Stay away from gambling. Mawufuna ukubona ikusasa lakho nekusasa labantwana bakho liba ngcono. Ayikho into engcono eyilethelwa igambling. Ngakhohliseki.
into ozoyiletha kubantu aba-around wena njengoba ubhizi lokungena ko-gambling kanje, uzoletha ukungathembeki, uzoletha ukuthi like uzozimoshela i-reputation negama lakho around isekelo ophila nayo yabantu ngenxa ye-gambling. Stay away from i-gambling. Sanibonani bafowethu. Ngithanda ukuxolisa ngephutha elincane ngalenza le time ngenza le video yokuqala ngizama ukunichazela about iBurkina Faso eyayikade yaziwa ngokuthi Upper Volta. Mina ngenza imistake ngathi Revolta or Revolta. Ngithanda ukuxolisa kuleyo ndawo, but ngicabanga ukuthi konke ngakukhuluma kuleyo video kwakade kuyiqiniso except for leyo mistake. Ngidluleke lapho. Bafethu ngifuna ukwenitshela enye into. Njengayo le information akusinto mhlawumbe engiyifunda manje kuGoogle bese ngibuya ngizoyikhuluma la. Into ukuthi mhlawumbe knowledge engaba nayo almost 20 years ago ngisafunda high school. Into ama-video ami into esuke ekhanda lami ngaleso sikhathi, yabo leyo nto engikhuluma ngaleso sikhathi. So yeah, my bad, it was called Upper Volta. So namanje ngizokhuluma futhi again ngento engifikelayo nje ekhanda lami. Bafethu, emhlabeni kunenhlobo ezimbili zama-leaders ne. Kune-leader ene-radical approach ne towards ama-ideas ayo, towards i-struggle sayo. Bese kuba khona i-leader eza nge-soft approach, yabo, efuna kuhlaliswane phansi, ku-understandwane, kukhulunywa, kube nedalo, some sort of idalo, yabo. Ngiyaphi nale nkulumo ngiya ekuthenini kunabafethu ababili engifisa ukukhuluma ngabo, abama ex-leaders, late ex-leaders. Oyedwa wayebizwa ngokuthi uMalcolm X, omunye ebizwa ngokuthi uMartin Luther King Jr. Ngicela ukuqale, ngizoqala ngamuphi? Ngiqale ngoMartin Luther King Jr. uMartin Luther King Jr. kwakuyindoda eyayi-religious, eyaba umfundisi. Ngiyakholwa ukuthi mhlawumbe yaba ubishop khona la kuma-20s ayo, yashesha yashada, yaba nonkosikazi, yaba nabantwana, yaphenduka kwakumholi webandla owaphenduka i-political leader ngenxa ye-voice ayenayo. And yena wayefuna kuhlaliswane phansi, kukhulunyiswane about ama-matters ayekhona, a-resolve, kuboniswane, abantu laba abasi-oppressayo besibone as abantu abafana nabo, uyabona. Then on the other hand kwakunoMalcolm X. uMalcolm X bro wami wayethi ihlo ngehlo, yabo. Wayethi yonke inja ehamba ngeenyawo ezimbili ekwazi ukuthatha i-firearm ibhekise kumuntu ongenacala imbulale, i-under uniform. Wayesho ukuthi mawuthola ithuba ibulale wena kuqala nokuthi ibulale wena. So ngisho ngithi indlela yokuphatha nendlela yokulida kwaMalcolm X kwakuneqiniso leli brutal and wayeyimele into ayeyikhuluma. Kufika kanjani na ukuthi aze abe kwisini uMalcolm X? uMalcolm X ngoku-understanda kwami uyi-out eyakhula nje isitoti, yabo. I-out ekade idayisa ama-drugs, iyiphimpi, idayisa ngabantu besifazane, ibamba inkunzi, yenza zonke izinto engasile lezi, ibhema ama-drugs, iphuza utshwala. Kwakade kusikhotheni kahle kahle, not until azaboshwe. So uthe mayiboshiwe wayelokhu engene ephuma ejele until azaboshwe. Khona iqala leli lamgweba, cishe wahlala impela iminyaka eza la ko-7 ejele, ngisakhumbuli kahle. So umjita wathi eboshiwe ngaphakathi kwenye yama-visit ayithola, kwakade kuwumfwabo, wam-introduce to ibandla noma inkolo kwayeyibizwa ngokuthi i-Black, i-Nation of Black Muslims, yeah. I-leader yakhona kuleyo inkolo, i-Nation of Black Muslims, yayikade ibizwa ngokuthi kade kubani kambe lo mjito, Elijah Muhammad, yabo.
Elijah Muhammad wayeconsider as a messenger, isithunywa sika Allah. Yabo uye wayeyilida ye-black National Black Muslim Movement. So uMalcolm X uthe mayerelease ejele kanti izomhlaba umxhwele indaba yale movement ngoba uElijah Muhammad wayebafundisa ngepast yabo ebatshela iqiniso leli ababe brainwashwa from lona. Shoot Malcolm X end up ever one of his best students, Elijah Muhammad. End up ever a spokesperson se movement. Selected uye njalo Elijah Muhammad personally. So uMalcolm X ngendlela evocal ngayo kwahamba kwafika whereby inkulumo ezikhuluma zasezingasekho mayelana nenkolo yobumuslim ezasezipolitical. Kwesinye isikhathi yena Elijah Muhammad nebandla beyithole beyiqhelanisa nezinkulumo ezikhulunywa umfowethu lo Malcolm X. Malcolm X kwakuwumuntu wayekhuluma iqiniso elibuhlungu, ayengashoni lena lele yandoda. Ispade kwakuyispade, iqiniso kwakuyiqiniso, yabo. Ngoba kwahamba kwafika ekuthenini nokufa kwakhe aqondakali kahle ukuthi ile black nation ile nation of black Muslims noma ugovernment wambulala. Isimanga sokuthi ushona nje abasazwani kahle noElijah Muhammad ngenxa yokuthi wathola ukuthi uElijah Muhammad akayona lento azenza ngathi uyiyona phambi kwabantu. Umithi singane ezincane eziningi la esontweni wenza into eningi ezayiphambane nokwenza. Uthe mayesekhuluma obala ngalawo ma claims umuzi wakhe wawuthola ushawa ngepetrol bomb, kukhona ifamily yakhe phakathi basinda. Impilo yakhe nje yayisingasaphephile, hence wa-end up eshona ebulawa esontweni ethula ispeech. Ngisazochaza ngelinye ilanga izinto ayelwisana nazo, izinto ayiphikisana nazo, yabo, izinto namhlanje esisathi masibuka sibone ukuthi nayi into Malcolm X ayikhulumela. Ngisazokubala ngelinye ilanga lokho kwenye video. So ngingasho ngithi mina ngesingami siyamdinga uMalcolm X wala eSouth Africa. Le ndoda yayisho ukuthi mawukuthi it takes ukuthi sihlukane abamhlophe behlalele nathi sihlalele siyekeleni siphi indawo yethu sizokwazi ukuyiqala amabhizinisi ethu, sizenzele agriculture yethu, sibe self reliant, sivulele amabhizinisi ethu, singaloku sicela kunina, sidependa kunina, sikhosiza kunina abantu abamhlophe. Iyona into eyayikhulunywa uMalcolm X le, yabo. So iqiniso alinashukela ke emhlabeni. Siyazi ukuthi umuntu okhuluma iqiniso uyena umuntu othandwa abantu abaningi. So naye Malcolm X wathandwa esefile, yabo, esaphila ababengamthanda abaningi ngenxa yeqiniso. So mina ngiyamlandela uMalcolm X, iqiniso alihlala obala guys. I-revolution yethu as ama-South Africans ukuze ibe yi-success kumele siqale si-understand le fact yokuthi kwi-freedom esanikwa yona asinikwanga economic freedom, number 1. Number 2, asinikwanga futhi ne-freedom yemfundo ngokuphelele. Why ngisho kanje? Thina la eSouth Africa umuntu ono-matric akakwazi ukuba self-sufficient, akanaso i-skill set esingamphilisa ngaphandle kokuthi ayokhothamela ukuqashwa elsewhere. Thina umatric wethu into okwazi ukuyenza ukuthi uchonyelwane ngokuthi ubani okwazi ukukhuluma isilungu kangcono, as if isilungu siyi-qualification, siyi-merit of some sort, you understand? Sonke siyazi ukuthi kuma-private schools i-level ne-quality yemfundo ayifani nakuma-public schools. Iy'ngane zakuma-private schools, reason why siyabazali silwela ukuthi iy'ngane ziye kuma-private schools, it's because zine-access yama-resources angekho kuma-public schools. I-most yey'ngane ey'funde ezithola i-quality good education zithi ziqede o-matric zinengqondo ebroad, ezinye zazo zinama-skill set, zisuke zazi ukuthi zifuna ukwenzani ngempilo zazo. Unlike thina kuma-public schools, into esi-line up ngayo nje, hamba uba udokotela, hamba uba unesi, hamba uba uthisha, hamba uba yabo, lezi zinto kunolayini wezinto esibekelwe zona. Kanti lezi ngane zakuma-private schools zine-access to
a broader scale of professions, you understand, and i-network is net worth, bra. Kokunye ukufundisa izingane zakho ko Saint Banibani uhlanganisa izingane zakho nezingane zo president nezingane zo Sibanibani of which kufomeka ama friendships lapho angaphinda abe fruitful at a later stage, you understand. Kodwa ke masikhuluma iqiniso, lento lapha kuma private schools kumele ngabe iyinto eyistandard ikhona na kuma public schools, you understand. Ama resources la eswagijimisela izingane zethu kuma private schools kumele ngabe izinto ezikhona na kuma public schools for the betterment of the future ye country kanye nama generations azayo, you understand. Mhla kwashintshwa isyllabus yemfundo kwawukuthi izingane zifundiswa ngama minerals, zifundiswa ngomhlaba, zifundiswa ngomnotho, zifundiswa ngokugenerate umnotho nokuthi umnotho ukhandwa kanjani. Trust me bra, if ingane in future zingachomelana ngalezo zinto the way ziphinde zihlekane nokuthi aziyazi leyo nto the way zikwenza ngeEnglish, trust me ngabe singaba isizwe esingcono kabi, singaba isizwe esiphezulu, you understand. Kunabantu abama ex-politicians asebashona la, i-cause yento ababeyilwela namhlanje thina silama generation alandelayo ngicabanga ukuthi asikakayiboni. Kunabantu abafana nobantu Stephen Biko, you understand, babelwela equality yemfundo kuyo zonke izikole ezinabantu abamnyama, you understand. Babelwela ukungafundiswa ngolimi olingeli ba benefit masebebadala okuyi Afrikaans leyo nto, yayizwa leyo nto. Babelwela ukufundiswa ngolimi labo kanye nanesingisi okuyini okuyi medium language. So manje kahle si nation ejabulela ukuchomelana ngokuthi ubani ukhuluma isilungu esingcono kunesomunye. Asiyona i-nation echomelana ngokuthi ubani onama skill sets are more beneficial namphilisa kangcono kwi-society than omunye. I-revolution mele iqale lapho sibali kwimfundo esiyifundayo before kiwa kude. Yabona mina ngihlezi ngizwa besho ukuthi baba Nelson Mandela waba yimenemene, waba yi-sellout. Yes, to some degree ngiyakuvuma nami lokho yabo, but eqinisweni singakhohlwa ukuthi phela laba abantu babe kwi-hilt yayo yonke lento eyayenzeka lapha. Babefuna ukuthi izinto zibe the way zingakhona manje. Hence washo mayephuma officeini wathi i-struggle asiqhubeka asiphelelanga la. Wayazi ukuthi kuningi angakushintshanga. Yabo, abantu abafana noChrisani babulawa ngoba kwakwaziwa ukuthi after uNelson Mandela most likely umuntu wayezoba upresident la South Africa kwakuzoba uChrisani. And uChrisani wayengekho kule mockery ayenzeka lesekhasi ayenzeka yokuthi freedom ingekho economically, ingekho kunga nationalizanga ama banks, kunga nationalizanga ama mines. uChrisani wayengasithengi isitori saleyo democracy. uChrisani wayefuna ukuthi yonke into iqalwe from scratch, uma kuthiwa kuyaxolelwana kukhandwe rainbow nation, yonke into ibe equal standard. Hence wabulawa. Yayibo leyo nto le. uChrisani wayelwisa umhlaba ukuthi asithole umhlaba wethu back before anything. Sikhuluma sithi sifuna ukuba i-rainbow nation. So ama discrepancies afana nalawo enzeka during struggle, thina as youth yamanje ithina kumele pick up ama arms, ithina kumele sisiface struggle njengamanje. Sagcina ngeyouth yango 1976 eyafela into esiyibonayo namhlanje nesibenefita kuyo njengoba siphila namhlanje. Nathi isikhathi siyouth kanje siye ukuthi sizwe siloke sivalelana emakhoneni siba nemiqondo siphikisana about ama politics angayindawo. Manje sinama social media kanje kumele siyivoice yethu. Manje kumele sihlangane siunite as youth, silwisa igoal eyodwa, you understand. Singabazali today and akumnandi ukuthi ingane zethu nezizukulwane zethu ziyophilela phekwa le operation esiphilela under phela slavery isikhona namhlanje. It's just that asekho kuma chains, you understand. Slavery sikubamba ku education, sikubamba kulokhuza kuma finances, sikubamba ekuthenini ube ibheka, you understand. Phela noma wathi uqualified kangakanani as a South African still uyibheka. As long as usaphila ngesalary kusenomuntu okudecidelayo ukuthi whatever lo feel ukuthi uqualified kuyo, noboni ukuthi uqualified kuyona, kube yena umuntu okutshela ukuthi yena ufeel ukuthi wena
deserve this much. Leyo nto kuseyi mental slavery na. Let's be honest, kuseyi mental slavery yonke lento le. Ukugijimisa ama-brand yonke lempilo esiphilayo i-mental slavery, and esamanje slavery sesi-worse than esa before ngoba asikho transparent emahlweni ethu. Thina ezi-youth high time kumele sibambane ngezandla silwise i-common goal, and kunento engiyizonda more than i-racism eyenzakalayo la emhlabeni, kakhulukazi futhi la eSouth Africa, lento ebizwa nge-tribalism. Masingake sibulale lowo mkhokho omubi we-tribalism, u-understand ukuthi njengoba uwumtsongo, umvenda, umpedi, uwumxhosa, uwumsuthu, uwumswati, uwumndebele, uwumzulu, uyiyo yonke into ekhona e-official ephila la eSouth Africa, umuntu omnyama ufana nami, siface i-operation efanayo. Akumine ngayikhethela ukuthi ngikhulele la ngakhulela khona, ngikhuliswe nangalolu limi engakhula ngalo, njengoba nawe kuyinto efanayo kuwena. Masingayeke ukubuloke sibukana ngokuthi wena lizulu le lishanganele lisuthu le udodi leyo nto. Mele yonke lento siyibreak because iyona into abasibambe ngayo le. That's why si divided, that's why singakwazi ukuba united sikhuluma into eyodwa. Ilento ye-tribe. Asibreakeni lawo ma-cycles e-tribe. It's high time manje bafethu kumele siface ivar. Ama-politicians akule country awasaving a next. Yes, ngomlomo bayakwenza, kodwa ngokwezenzo akukho kwenzakalayo. Mina ngihlezi ngisho ngithi makungathiwa ngiyaphiwa ithuba lokuba umongameli for mhlawumbe itheme eyodwa, unyaka wami wokuqala nowesibili ngingayivala yonke into ekuthiwa i-grant etholakalayo. Ngenze sure ukuthi itholwa abantu abane-disability noma nabantu asebekwi-retirement age. Ngingabulala wonke lama-benefits atholwa abantu abasephalamende. You understand? Lama blue lights, lezi imoto ezibizayo no first class bokundiza, ekugcineni noma kuthiwa uhamba ngeToyota uyofika la kuhambe khona ilokhuzana iFerrari. You understand? Niyofika ku destination efanayo ekugcineni. Lento yokuhlala endaweni expensive kodwa uthi ulead abantu behlala endaweni epoor ingaphela kimi. You understand? Kungane indawo ekhandiwe standard eyaziwayo ukuthi presidential village ephila impilo enormal. Kukhathwe wonke lama benefit nama cost useless lawa khona, wonke lama tender khona breakwe. You understand? Yonke leyo mali ibuyiselwe back, kukhandwa ama industrial parks lawe esakhula abazali bethu besikhulisela kuona, abakhi imizi ngemali yakhona lawa angasasebenzi namhlanje. Si-investe back to ama rural areas, sisondeze izinto efana nawo futhi ama industrial parks kulezo indawo. Ziningi izinto esingayi-exporta as i-country. I-country ethi iyinyama emhlabeni wonke. You understand? Ama minerals esinawo, umhlaba wethu into okwazi ukuyikhipha. Thina mfethu si-rich, sihluphekiswa abantu abasiphethe ndoda, and baloke besenza into eyodwa over and over again. At some point kumele siphakame, sibambane for i-cause eyi-one, for a-common goal yokuthi ama-future generations lezi ngane esiyilethela emhlabeni zibenefite ngelinye ilanga, ziphile impilo yobukhosi. Makumele kuchitheke igazi. Hello Mzansi, welcome back to Umgosoza Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Uya trend uwadendo otendele igama ngokufaka ivideo yasitshela into etendeka lapha ejele, abantu abaningi oma ex-convicts lapho mangaphandle angasitsheli kona. So people are now going back to my video akakuzala bafuna kubona ukuthi before unkosi yami simjwayela or smart bekapostani phambili. So bantu bathola ukuthi there's a video la wayenda athi yena if beka president yase South Africa bekakhipha grants abantu ngeke basabobhema basathola grants, abantu abathola grant, abantu abadisable nebantu abadzala. Abantu abaningi bathi awuyekele insango lwebhema, some even saying ukuthi hayi inkomondo besithi unengcondo bese kuthembile, but hayi ubhema insango, some saying ukuthi akathathelwe ifoni. So now people are actually saying ngose video yakho leyokuqala lobo sitshela ngayo ukuthi ejele kwenteka 1 2 3 you were rise lapho besibona uchawe indoda emadodeni, but nyalo hayi nama video yakho siyabona ukuthi hayi cha ngazuthi nokuphambana unako. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.